Sanibonani sithando sami ninjani? Okay, lalelani-ke ngibuyile manje. Indlondlo yephinifa le. Uyamazi-ke masemile kundlondlo. Yindlondlo yephinifa ayikhwenye ngeke uyithole ndawo. Namhlanje ngiphethe ezinye-ke amantombazane lana. Ntombazane, ngiyabona ukuthi usulokhunjula usuqedile ukuthunga amaphinifa akho. Awusitshele ntombazane uzizwa kanjani? Ave ngijabule kakhulu kabi ukuthi nje ngithungile amaphinifa ami, ngiphatha kahle indlondlo, futhi ngathi ngiyaphupha. Mina ngisasazana. Nkosi yami mina ngiyakwazi indlondlo yami. Ngijabule kakhulu kube mnandi ukuhlala nenjondlo. Nokuyibona ngamehlo-ke nje. Okay. Ungayibona ngamehlo indlondlo kade ngiyibona ku-TV. Ukuthunga bowukwazi mama? Bengingakwazi. Okay, ubungakwazi ukuthunga. Nkosi yami ngisho nje bengikwazi kancane. Kodwa ukuthunga nje chabadla bengingakwazi. Bangitotobisa indlondlo yangitotobisa wathi icabanga isalukazi. Hayi indlondlo yabekezela bafethu, bekezela yakuthi izalukazi. Ngiyabonga ndlondlo. Ufike nini-ke la ekhaya? Bengumsombuluko. Uhamba namaphinifa amangaki Ngihamba njengoLwesihlanu? Siyabonga-ke sithando sami. Awukhuthaze ontanga yenu, ungathini ontanga yenu lapha? Hayi kontanga yethu ngithi cha bandla, hayi ungahlali phakathi ukuthi ugugile uzophathwa i-arthritis uphathwe yiyo yonke into. Woza endlondlweni uzoplanda imiliyoni. Ulala kanjani isalukazi esingenamiliyoni? Asigugeni sife si-rich bafethu. Sishaye imoto zethu. Mina ngiyothenga imoto nje. Okay. Nje ngisawusebenza mfethu akuyolalwa manje ngehubo. Ulala kanjani? Angilali mfethu. Siyabonga ndodwa. Kubonga mina sithando sami. Ya kunjengoba nibona-ke sithando sami, njengoba nibona nje injalo nje ayishintshi-ke nkosi yami. Yabona nje injena nje. Woza nawe ungahlali mfazi unganalo imiliyoni. Ulala kanjani unganalo imiliyoni? Anivuke bafowethu, inombolo yami yocingo 061 40 70 897 seThekwini. Siyabonga.